Beloved, let's go to the word of God and let the minister shortly the grace and say something. Believe me, I'll be very short. Amen. Wesley, starting from verse 7, verse 10. Amen. Isaiah 20, verse 7. Kwathi ngosuku lokuqala lweviki sesikuthene ukuba sihlephule isikwa, uPawula washumayela kubo ebeza kubuka kangomuso, welula amazwi akhe kwaze kwaba phakathi kobusuku. Amen. One, lithi iBhayibheli behlangene bezohlephula isinkwa ngalelo suku uPawula ezomuka walula amazwi akhe. Amen. Useshile imali uthi kwakuwusuku lokuqala leviki. Angazi ukuthi isonto lakho lizoba njani. Lesonto siqala angazi lizoba njani. But ngiyamazi uNkulunkulu kwazi ukulungisa isonto. Libe into ebengeke libe yiyo ngenxa ukuthi umuntu obezoqala isonto uconfessa into waprofeta into bezosonto lakhe. Hallelujah. Shokana nokuqala usuku ngokuqala isonto ungasho ukuthi uNkulunkulu ngokulidesigna. Lithi iBhayibheli wakhuluma izwi before ukuthi umhlaba ube njalo ube njalo. And the problem yabo wena isonto lithuka seliphakathi. Usukhala neyinkinga ezikulo kanti ungasho lutho ukuze izinto ezikulo. Namhlanje nje funa encourage you. Qala isonto ushilo ukuthi ufuna ukubonana. Kwakukhona izibani eziningi ekamelweni eliphezulu esasibuthene kulo. Yes. Kwakuhlezi efasiteleni insizwa ethile igama layo lingu-Evithini, izunywa ngubuthongo obunzima. uPawula eshumayela isikhathi eside, isiyahlulwe ngubuthongo yawa phansi, isuka esitezi sesithathu yathathwa isifile. Amen. One, labazalwane bahleli bakhona. Ufuna ukubona le nto uzuma ukuthonga isikhona. Then the record is contact from the right now. I can't for But let's start ngokusho ukuthi lithi iBhayibheli kwakukhona izibani eziningi. Okusho ukuthi kwakukuningi ukukhanya kunabo kuleyo nje. There is a light. Must stand in this context where we call it. Okwakho ukuba u-expose ubumnyama obunawo in your life kunokukhanya okukhona. Hallelujah. Ngoba uma ungakwenzi lokho akekho umuntu one-responsibility yoku-expose ubumnyama in your life ekukhanyeni okuJesu. Qinekela ukuthi ekuhlanganeni kokukhonza uyakuveza ubumnyama uyaku-expose kuNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ibani zaziningi. Okusho ukuthi njengoba beqhubeka bekhonza ababeseduze kweyibani they were exposing ubumnyama empilweni zabo. Bese lithi iBhayibheli kwakukhona insizwa ehleli lapha. Kujwayeleke ukuthi makukhonza abantu bangahlali ngokufana. Abantu bangahlali angisho ukuhlala ehlalweni. Ngisho ekhaya. Thola la uhleli kahle. Unezinto ezimelene nawe. Lokuthobo ngicabanga ukuthombo kufikayo. Kuyenzeka kufika ukuthombo kumuntu ekhaya lakhe. Kuphela inkonzo umthandazo. Kanti ufika ukuthombo. Abantwana bamphulile kanti babambile. Kulahleka imisebenzi isitholakele. Ngoba kanti usuke okhona wafika ukuthombo. Angizozalana. Lento ukuthombo uma ikunde ukuthombo besela lo. Kuyenzeka ukwenza emsebenzini. Uthi kanti uachieve izinto. Udu somsebenzini ufike lokuthombo. Njengobana ngidlala khona lama people abadlala badlala ku-computer. Udlala ama-people ngesikhathi ukusubmit. Uphela umsebenzi. Udlala amakhadi. Kanti ubanje ubuthongo. Ubanje ubuthongo in your life. Ungakwazi ukubona i-success efanele uyibone. Ubanje ubuthongo nabantwana. Ibalulekile nje into yokwazi ukuba ukulwela ukungabanjwa ubuthongo in the presence of God. Abanye abantwana bethu abasha
baseyikwenza imfundo abantu baseyikoleni baphendla ukuthonga esikoleni akhoyo ukuthi imali afike emenze abafika kwi-institution akuyo isetshenziswa kanzima avela abantu ukuthonga baphike nabafika khona yabona abuye zokufuna konento abayifuna kulezi khona kumnyaka engifuna lapha ekhaya bana Steve Maiden I'm Steve Maiden. Avuka usebenza bayibili ibalulekile into yokuvuka ukwazi ukubonisa abamndeni sokuya. Haleluya. Ukubonisa abamndeni okuya ukungabantu okuthonga kodwa siyambonga uNkulunkulu ngalabo kwababili. Verse 10. Yes. Kepha uPawula wehla. Yes. Wawa phezu kwayo. Yeah. Wayisingatha. Yeah. Wathi ingaxokozeli ngokuba umphefumulo wayo usekhona kuwo. Paul esehlele kuyena uthi ingaxokozeli. Lento yokuxokozela ishintile ungavumi ube nomsindo ekhaya lakho. Yokuxokozela leyo izokwenza nempilo ebisekhona iphele. Kulwela ukuba nokuthula in your life. Kulwela se on cocky building. Ngoba ubajala ngoWhatsApp. Uthi ubuka unayo imali la efaka ipost. Ungenathula. Kulwela ukuba nokuthula. Ngoba impilo isekhona. Impilo isekhona. Verse 11. Yes. Esenyukile wahephula isinkwa wadla. Wakhuluma nabo isikhathi eside kwaze kwasa. Wayesemukake. Amen. Sibonga sibili. Kujwayelekile uma uzongena kule nkonzo yesidlo abantu bebhekana nezinto eziningi. Hallelujah. Ngumthandazo wami namhlanje. Ukuthi noma singena asingene with a different attitude. Ithi Nkosi ngiyaphuma ekweletini. Nkosi ngiyavuka ebuthongweni ebekungibambile spiritually. Ngoba kuyenzeka uphile ubheke kanti banjwe ubuthongo kwela komoya. Hallelujah. So it's very important as singena kule nkonzo siphathe ubuvukile. Hallelujah. Ubuvukile ithi Bible umuntu uyifundela indaba ukuthi umphostoli Paul wayekhulelela lensizwa yavuka. Ungavuma ukungena kule nkonzo in and out. Ingabi khona into okwazi ukutestifya ngayo. Kulwela ukuthi uma lokungena kule nkonzo uthandaza ufaithful. Khona izinto okuya nazo ziwubufakazi ezibonakalayo ngeso lenyama neziphatheka ngizandla salo kwenyama. Umzalwane ongenazi izinto atestify ngazo in his own personal life uyashesha ubackslide. Mangisesolana uyashesha ubackslide. Uyashesha ubackslide. Ufana nomuntu osentweni ingekho into ayinveste kuyona. Makubonakala ukuthi ngizobuyela emuva. Kulula nje makubonakala ukuthi angizihamba ngibuyela emuva. Nokubuyela emuva usho ukuthi ngoba kukhona ukuthi alifakela futhi akalahlekelwa lutho. Hallelujah. Sesaphila nge-imetha kulezi nsuku. Yomshado ohlaselekile. Senikhuluma-ke nalabo engikhuluma nabo abakazali. Ngithe sikeze inkinga ezibhekene nawo lo mshado. Yingoba lo muntu ucontribute konke, lo muntu uyacontribute ngalutho. So lo contribute konke makuvela amaphutha, lokho contribute ngokuthi uthi ngizobuyela emuva. Kulula ukuyekela izinto ubuyele emuva uma ungafakanga lutho. Mangisazalwana ngoba usukungalahlekelwa ngalutho besides time. Entweni yakho yokukholwa umuntu oinveste izinto. Uthi Jesu yena la kukhona ingcebo yomuntu inhliziyo yakhe ikhona. Awukwazi ukushinga kweyakho ubheke engcebo kanti uyifake kwenye indawo. Noma isika sikubamba kanjenge into ingcebo. Hallelujah. Ingcebo kakusho imali kuphela. Once waletha abantwana bakho bagcina la inhliziyo yakhe isebantwaneni bakho uyobiyela. Hallelujah. So shingana namhlanje
eziphathe le nkonzo musukungena ngoba isonto lihlelile ngena ngoba unezinto ofuna sibuye. Hallelujah. Ngena ngoba unezinto ofuna ukusibona in your life, unezinto ofuna ukusibona ekhaya lakho. Ungangeni nje ngoba isonto likwenzile. Ayidwe into yokusonta wena sisindi iyona eyisithiyo esikhulu sokuthi abantu bangangeni embusweni kaNkulunkulu. Ngoba i-create a comfort zone. Asihlanganele la ukujabulisana. Ngoba naloko kujabulisana okungenziwa nabantu engenziwayo. Uma engangamvezi uJesu, ayi-waste. Ngoba inhloso imali yethu kuba wasihlanganyela sonke amehlo wabheka ekuthenini uyabuya owasifilayo. Kodwa uma sizobheka ekuthenini kube into imethile ngaphezu kokubuya kukaJesu, we'll be missing the mark. We'll be missing the mark. Ngiyacela sifundise our hearts so many things in course. So many things in course. But ngiyafisa ukuthi ungangeni kule nkonzo ungazihlolisisanga. Kulokhu mayibhala kanele ibhala ngane nalabo seKorinte ukuthi abanye bayagula athi abanye sebefile. Kulula ukuyithathela ukufa kule nkonzo uma ungayihlolisisanga, kodwa kulula futhi ukuyithathela i-breakthrough uma uyihlolisisile. Hallelujah. Sisakhuluma ngo-Deuteronomy 28 some years back, some couple of weeks back, sathi kwakumenzela isibusiso nesiqalekiso. Le nkonzo kwasibiletha umahluko empilweni yomuntu. Ikwazi ukwenza unqoba izinto ongenamandla okuzinqoba. Hallelujah. Kodwa le nkonzo uma ungena kuyona ngokuyijwayela, iyakwazi ukukhonka inhliziyo yakho ey'ntweni ekufanele uphenduke kuzo, ugcine ungaphenduki kuzo. Uthi umpostoli Pawulo abanye sebefile, uthi abanye bayagula. It's my prayer. Ungabi nento ofuna ukuthandaziswa kuyo, kanti iyalapho wena kule nkonzo. Hallelujah. Ungaphenduki into eyilanda wena iyobe prayer item. Kanti ibinendlela yokuba leyo ingabi khona ukuba wena bewenze le nkonzo kahle. Uyaqhubeka ukuthi anokwenza lokhu njalo manje ngikhumbule. Ayikho into eyingozi njengokuthi ibandla lingamkhumbuli wangifilayo. Ayikho into eyingozi njengokuthi ibandla lingamkhumbuli owenziwa isono ngenxa yethu. Each and every time siya kuyo asikhumbule lowasifilayo. Hallelujah. Sihleli sazi ukuthi uyabuya masinyane. Umakhulu wazele futhi abaziqaphele bona kanye nomhlanga ababeke phansi kwabo. Ngoba ingozi yokuhlala kwabantu bangabe besaziqaphela. Hallelujah. Ngicela ngizokusiza bazalwane. Sizongena kule nkonzo ngicela bazama ukuthezi. Uzama ukwenza abaningilekelele bafowethu. Ngicela bazongena kule nkonzo sikume ngenyawo. Esihlabelele. Singena kule nkonzo. Sesi zwila
kanjalo waphinde wathatha indebe wabonga usikhongelethile. Yes, Lord. Yes, Father, we thank you, we give you the praise. We concentrate the evening. We concentrate the shul. Temo lako lishi, temo lako yabomeka. Nasi sivyo senkosi, imanda lisishaliki ziyonke. Moyo mwelelini neluba, wenu likubule lesingene lifaneleyo. Moyo mwelelini, dile na uyonki dileye koni mkwe zabo. Genale nkonzo umemezela. Ukufana ukuvuka uze ubuye uzola ngema bakho. We thank you, Lord. We give you the praise. Simbona monje nawe. Simbona ngomafanisa nawe. We thank you, Jesus. We thank you, Lord. Impela iqiniso lesilakho liyasiqinisa. Liyashumisa izikhulu. Liyapha amandla ongenamandla. Sisho njengombhali encwadi yesambulo. Lithi sabona amancane nabakhulu. Babhekile kuzo isihlalo sobukhosi. Bazama ukuzilanda laba kwenzile besesemsibeni. We thank you, Lord. We give you the praise. Sinikela kuwe bonke. Sinikela kuwe bonke mfowethu. Lethi sashukele sifaneleyo. Kunyula lecebo lakhe. Bethele umusa ey'ntweni zonke. Favor them. Favor them. Fosi iphambeko zabo lokho lokhohle. Angabe khona noyedwa ohamba esola ngakwenzeki. Zonke iphambeko zabo siphosela nje lokhohle. uNkulunkulu angabe khona noyedwa yombamba ngecovenant. Angena kuye ngaqondi. Uthela zonke izinto uzokungazi wazithalalisa. Yenza izwi lakho. Yenza izwi lakho Nkosi. Bakhulule. Uzama zonke izinto ongakhazimulisa ngazo. We thank you, Lord. We give you the praise in Jesus' name. So I'm trying to Jesus'